Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asiphinde futhi sibuke ezinye izibalo. Izibalo ezizokusiza ngani ngokusebenza ngama-systems of equations. Lezi zibalo zizokusiza uma ukuthi uzoloke uziphindile usebenza wedwa uphinde ubheka nangapha ukubona ukuthi ngempela usuyahamba yini elwazini lwakho lwalezi zibalo. Awuthi ngikubhalele-ke nazi la ngikubhalele zona ngezansi uzowenza siphinde sibhekisane nawe. Ngibona ukuthi uhamba ngakhona yini. Uma ubuka izibalo ezinjengalezi kuyazi ukuthi kudala uzenza izibalo ezinjena. Uyakhetha ukuthi ukuphi ofuna uku-eliminator noma ukuphi ofuna ukukususa. Eliminate ukususa. Ngikudwebele umdwebo la ukuze ubone ukuthi impendulo zakho uma usuzifaka emgqeni ziphuma zinjani. Ngiyakwenzela-ke nje la izibonelo ukuthi mhlawumbe sithi unemiphumela eminingi kule graph imigqa yakho iyovela injani. Uyabona ungayibiza ngani le graph? Buyibhekisisa. Uyibonile imigqa yakho khona la ihlangana khona? Naku sengikudwebela. Uyabona la ngifaka khona ichashaza? Imigqa yakho iyahlangana lapho. Uyibiza ngani-ke imigqa enjengaleyo? Igrafu enjengaleyo uzikhumbuze njalo njalo ukuthi igrafu uma ibukeka ngendlela ethize ibizwa ngani. Kubalulekile lokho. Asithi mina kulesibalo mhlawumbe ngifuna ukususa y. Uyabona u6 times 4 wami. Empelweni asiqale sisenze sona lesibalo sibone ukuthi siphuma nani. Ngithathe lokho isibalo sethu esingenhla. Ngibone manje ukuthi khona abasusanayo kanjani. Bona ukuthi inhloso yami vele ukuchitha y, ukususa y. Naku manje ngimelwe 25 wa x. Kodwa njengesifiso sami y wami ususiwe 72 no78. Bawo minus bangimisapi? Uyazi u7 ababili u140. Ngoba uyazi u8 no2 kuphi u10 ngakho ku150. Sengino 25 wa x ngino 150. Ukuze x uzimele ngiyafaka u25 ngapha ngiyafaka no25 ngapha. Nanku x wami ngino -6. 25 ungena ka 6 ku 150. Ngakho x wami ngizothini u-6. Isekele la. Kubalekile ukuthi ungayithathe umphumela wakho usiphinde futhi isibalo sakho. Manje usuyazi ukuthi u-x umele ba. Ngakho la khona u-x usuzofaka nawe u-6 wakho. Siphuma nani? No -24 plus y is equal to 18. Basithanda singaqhubeka sithi umisa y wethu y is equal to 24 suyise ngale kwa equal
uzoba njani positive sino 24 minus 18 is equal to 6. Okusipha ba impendulo yethu ya 6 and 6. U6 no6 wethu ke lona uzosisiza ukuthi uma sesidweba le isithombe sethu igraph yethu sesudweba umphumelo wethu. Asibone esinye isibalo. Angithi ngino minus 7x ngino minus 4y is equal to 9. Ngapha ezansi ngino x plus 2y is equal to 3. Ngizibukisisa izibalo zami ngisicabangelele kahle ukuthi ngabe khona engifuna ukukususa, engabe u-y engabe u-x, ngihlanganyela kanjani isibalo esinjengalesi ke. Ngokutimes ezansi u-x wami ngo-7 kungipho kulula kabi ngoba phela yabo nje bangifuna ukususa u7 wami u-x wami uyaphela. Ngicese ngifuna ukususa u-x ngichitha u-x wami uyaphela. Senginoma u-y wami umphumela wawo u3. Sengathatha nje ibalo zami ke ukuze ngibhekisise kahle ukuthi ngabe ngithola into eneqiniso yini. Lapho esikhaleni sika y sengofaka u3 wami. Ngibona ukuthi ngiphunyelwa yini. Ngino minus 3 and 3. 3 minus 3 no 3. Ngingadweba kumdwebo wami, impendulo yami ngiyidwebele, ngibona ukuthi ingikhiphela igraph enjani. Asibheke esinye isibalo. Ungaziqhuba lezi balo uzibhekisisa uzifikise ekugcineni uze uzidwebele amagraph kuyokusiza kakhulu. Angithi ngino minus 3x ngino minus 9y is equal to 66 minus 77 times ngicese x plus 4y is equal to minus 71. Kungiphani? U-minus 4y 1 plus y kuzokwenzakalani manje? Ubani engifuna ukumchitha? Bangithi times 4 3 6 9 12 u3 wami ungipha ba minus 12x minus 36y is equal to 264. Impendulo yami yangezansi ke leyo, ezansi nginobavele 63x plus 36y is equal to 71 wami uzongimisa kuba usawu minus 639. Sengizithola ethubeni lokuthi khona abangasuseka khona abangasuseki, kepha esifisweni sami sokuchitha u-y nankiya uyachitheka. Sengino u264 no minus 639. Ungabhala la eceleni nje ukuthi uyibalela ngokukhulu ukusheshsha. Ungajwayela ukugijimela icalculator. Ngicese into ayibhale kahle la. 374 o negative. 375 o negative. Okungipha manje x wami o5 sengawuthatha lesi sibalo sami ngisisekelayo. Ngisithathe lapho la ngibona khona u-x wami sengofaka u5 wami ukuze ngibhekisise ukuthi isibalo sami siyiqiniso na, noma mhlawumbe ngithole u-y wami ukuze ngikwazi uma ukuthi ngizodwebela igraph ngibone ukuthi imigqa yami ibheke kanjani belula. Uzongixolela sengidweba kwamahliphilili nje manje la sekugcwele yonke indawo.
kalula kanjalo.